Can I get an amen? Amen. Can I get a powerful hallelujah? Hallelujah. Sabona sesingena enkonzweni enkulu inkonzo yomnikeli. uNkulunkulu uzovula amasanga amakhulu aseJericho. Asibuse sonke esinikela kule nkonzo namhlanje. Ngeke mzalwane. Bamba kancane. Ngeke mzalwane ngiyakholose. Ngeke mzalwane ngiyakholose. Yini umfundisi angayithenga ngo2 Yini angayithenga ngo2 umfundisi mzalwane nginikela ngibe manzi into engijuluka ngithandaza ngicela uNkulunkulu angivikele emsebenzini niphuma nihamba ngeemoto ezinkulu ama-raptor hamba ngama-Range Rover umfundisi hamba ngenyawo awungishaye nje nembese bazalwane ngihlala kuyitezi ezinkulu umfundisi uphela 2 room awungishaye nembese akube buhlungu enhlizweni ngicela enze kakhulu bazalwane ninikela ukuthi umfundisi nani kusasa eqhamuke ngefortune Where had I oh, wakhuluma mzalwane last point. Kosi akekho fana nawe. Phini mzalwane akekho fana nawe. Approved. Umkhulu Jehova umkhulu uNkulunkulu Thixo wethu. Cela sibonge ngesipeshali umzalwane izandla. 20,000. Jesus. In the name of Jesus Christ, amen. I bless you. Niyasiqhenya bazalwane. Sukuma mzalwane someceleni kwami. Umzalwane wenza into enkulu eksentweni. Niyasiqhenya. Amen. Bazalwane, yini niyayiqhenya. Sengihambe ngitshela abantu ngumfundisi webandla. Bandla ni 30 rand. 30 rand.